Nginibingelele, nginamukele namhlanje. Ngiwamukele nalaba abasanda kufika. Uma kuwukuthi usanda kufika sicela u-subscribe, abanye-ke kade ba-subscribe. Namuhla sokhuluma ngokuhlukile, umkhanyakude. Isihlahla-ke lesi khona nje uthe ucela ukwazi kabanzi, ucela ulwazi ngaso. Ngakho-ke sizoke sisichaze namuhla, sichaze nokuthi usisebenzisa kanjani, sisizaphi. Ngiyathemba u-subscribe-ile njalo njengoba ulalela. Umkhanyakude isihlahla esikhulu sime nje amamitha amakhulu, amamitha ayishumi kuya le phezulu, ayishumi nanhlanu. Siwumuthi nje wogazi. Umuthi-ke lo umuntu uma ephalaza ngaso uyathandeka, okusho ukuthi umkhanyakude uyakwazi ukuthi-ke ukusize ukwazi ukuthi uthandeke nawe ebantwini ngoba kubalulekile phela ukuthi ube nogazi njengoba ngishilo ukuthi umuthi wogazi. Ungathi uma ufika nje wena endaweni wonke umuntu enxaphe, wonke umuntu ecasuke. Uma uphalaza ngaso-ke kuthiwa-ke uyathandeka. Umkhanyakude nje uyazimilela endle, kodwa-ke uma-ke umuntu efuna ukuwutshala ekhaya uyakwazi nokuwutshala ngoba uyatshaleka phela. Siyazi ukuthi-ke iy'hlahla ey'ningi ziyatshaleka. Uyefana-ke nolozilina ngoba nawo uyatshaleka. Umkhanyakude kuthiwa ungena yonke indawo emithini ebomvu kanye nemhlophe, njengoba sisho ukuthi unogazi. So, yonke into osuke uyisebenzisa kuzomele phela ikufakele ugazi. Uma uwumuntu uzophalaza ngawo lo muthi uyakusiza. Kuthiwa-ke uyaye uqale-ke ngemithi ebomvu efana novumabangoma obomvu, ingwavuma yentolwane, uphinda umaphipha neminye uyihlanganise nayo. Bese-ke mhlawumbe ngemuva kwesonto elilodwa ulandele ngemithi emhlophe efana uvumakubangoma omhlophe, umadlozana, inhlahla emhlophe, umnqume neminye eminingi. Umkhanyakude-ke ungeminye yemithi engena kuzo zombili izinduku, okusho ukuthi lo muthi lo uyakwazi ukuwusebenzisa uwufake nakweminye imithi ey'bomvu kanye nezimhlophe. Awuwufaki kakhulu kodwa umkhanyakude, uthi nje chatha chatha kancane. Wawufaka kakhulu ukubangela amashwa, uzondwe ngaphandle kwesizathu, okusho ukuthi uma uwusebenzisa lo muthi kumele ucophelele. Ngaphandle kokuphalazisa umkhanyakude ubuye ungene-ke ey'mbizeni zokuchatha, okusho ukuthi uyakwazi ukuchatha ngawo lo muthi uma uzizwa-ke or abanye baba nenkinga utholukuthi ihlazo nje, utholukuthi umuntu akakwazi ukuphalaza okanye akakwazi ukuchatha. Then ube usuwenza-ke lokhu okukodwa wena okukusebenzelayo. Kwesinye isikhathi uwufake emithini yokugeza okanye imithi yokugquma. Abanye-ke bayawuhlafuna nje uma-ke bezoyofuna amatoho, uwuthathe uwuhlafune uwuhlafune uwuhlafune. Ukuthi uma uhlafunile ubone-ke zonke izinto-ke sezifezeka. Basuke benenkolelo yokuthi umlungu uyobabona-ke beqhamuka kude, bevele bekhanye kuvele kukhanye yonke into. Njengoba kushiwo kuthiwa umkhanyakude, uthi uqhamuka nje laphana umlungu hheyi ukhanya nje kude uthi uqhamuka, okusho ukuthi wona uyakusiza ey'nhlahleni. Umkhanyakude utholakala kakhulu ebuthonga ey'ndaweni ey'njengomhlaba uyalingana, eMangoza eJozini. Zithe zichithisaka impela lezi iy'hlahla lezi zigcwele nje lapha komhlaba uyalingana. Yingakho-ke abantu abaningi bale koMangoza kuthiwa bayayazi imithi. Abanye-ke bay'dayisela yona, okusho ukuthi kungayibhizinisi elihle ngoba yona le mithi iyasebenza, yabo.
Kodwa-ke kuyenzeka ubuye utholakale-ke nakwezinye vele iy'ndawo, kodwa ugcwele khona ngale koMhlaba Uyalingana. Ngiyathemba ukuthi-ke lo osibuzile ngomkhanyakude uyitholile impendulo wacaciseleka. Besicela ukuthi-ke nisi-follow-we, nisilandele lapha ku-TikTok, ni-subscribe-e ukuze-ke noma ngabe inini masiphendula umbuzo nibe nesiqiniseko sokuthi impendulo niyayithola, nisale kahle.